kuphi nakuphi la kufinyelela khona le video siyi-NNTV, siyanibingelela. Namhlanje-ke besiyihambela nje sibonizwe, sase sifika ngapha kwaMhlaba Uyalingana, sathi cha asidlule kubaba uGatsheni sibingelele. Dokotela, ngicela ubingelele ababukeli ababuka le video njengamanje, uzethule ubani, uDr. bani, waziwa kanjani, ukuphi nendawo. Hhayi-ke siyababingelela bonke ababukeli be-NNTV. Lo bingelelayo njengamanje kuthiwa uDr. Spikili. USpikili nje khona la kwaMhlaba Uyalingana, udokotela-ke lo osiza abantu. Ikhona la esikhona khona, futhi-ke yilona ikhaya la asebenzela kulona. Okay. Cha, dokotela siyabonga. Dokotela, kafushane nje sithi qabu mhlawumpe ekukhulumeni ngempilo yomuntu, njengoba usushilo ukuthi umelaphi osiza abantu ngokwamakhambi esintu. Dokotela, abantu kulezi iy'nsuku bagijimisa ukulungisa iy'nhlanhla zabo, abanye bathetshelelwa iy'nhlanhla zabo, abanye uthola ukuthi inhlanhla yabo yaphazanyiswa umuntu mhlawumpe owalanda izinto ey'thile. Inhlanhla ekhaya nje into engekho ekhaya lonke. Njengo-Dr. Spikili, ungaphawula uthini odabeni lwenhlanhla yomuntu, ibaluleke ngani futhi? Kunazo zonke nje izinto ey'balulekile. Umhlaba wonke jikelele vele-ke iyona nkinga leyo ekhungethe kakhulu abantu la esizweni sakithi. Ukuphazanyiswa kwey'nhlanhla zabantu, ngoba uNkulunkulu wasewadala nabantu ababi emhlabeni, labo kuthiwa abathakathi. Ibona abantu labo kahle kahle abaphazamisa inhlanhla yomuntu. Ngokomthetho akekho umuntu odalelwe ukuthi kufanele ngabe uyahlupheka emhlabeni, kodwa umuntu watholakala ehlupheka nje, isuke vele kukhona inkinga isuke seyikhona esiyiphazamise inhlanhla yakhe. Kodwa wonke umuntu makazalwa uzalwa esuke enayo inhlanhla, bese-ke ngezimo ey'thile-ke zasemhlabeni bese inhlanhla yomuntu iyaphazamiseka. Ingaphazanyiswa umthakathi, ingaphazanyiswa umuntu thile ovukwa usathane omoya, bese ephazamisa inhlanhla yomuntu, gcina izinto zomuntu zingasakhoni ukwenzeka. Kunjalo nje. Okay, mkhulu, masikhuluma-ke inhlanhla yomuntu, uma kuthiwa nje sikhuluma ngenhlanhla ukuthi ekhaya kithi la ngizalwa khona, kusukela kubaba, iy'ngane abayizalayo nomama, akulungi lutho nje. Abafundayo bafunda bewathola amajazi, abaqasheki, bahlezi ekhaya. Udokotela uyakwazi yini ukungenelela esimeni esinjalo? Ngabe lokho kusuke kuwumoya wemvelo noma izinto zokwenziwa? Uma kuyizinto zokwenziwa, udokotela akhona yini ukubasiza abantu abafana nalabo? Kunjalo, lowo msebenzi-ke loyo iwona kakhulu esibhizi ngawo kakhulu la ekhaya ka-Dr. Spikili, ukuxazulula iy'nkinga ey'njenganalezo kubantu. Futhi-ke vele thina kakhulu la ekhaya sibhizi ngomsebenzi wokuphakamisa. Ukuphakamisa Iyona nto esibhizi ngayo kakhulu leyo, ukuthi siphakamisa umuntu osuke vele efuna ukuphakamisa lona izinga lencebo nenhlanhla ey'ntweni zakhe. Okay, mkhulu. Bengicela ngesibuyele kule timu osanda kuyithinta. Abantu bayayithanda izinto zokuphakama. Esikhathini samanje kudume indaba yokuthwala, abanye bathi ukuthatha lento, abanye bathi ukuphakamisa. Ngicela mkhulu singene nje straight kule yokuphakamisa. Uma sikhuluma ngosiphakamiso la ekhaya kwaGatsheni, sikhuluma ngani? Ukuphakamisa lokhu kucishe kufane nakho ukuthwala, noma kungekhona ukuthwala. Ngathi opposite yakhona yokuthwala, ngoba umuntu osuke ethwele isuke ezophila phansi kwemigomo ey'thile okumele ayigcine. Bese kuthi ukuphakamisa awukho umgomo osuke unawo, ngoba ukuphakamisa sikwenza kudibane nesidalwa somuntu. Ngamanye amazwi ukuphakamisa isuke siphakamisa yona le nhlanhla yakho osuke wena unayo. Iyona-ke esikhuphula yona ukuthi ikwazi le nhlanhla yakho ukuthi ishaye ngamandla. Okay. Yebo. Okay, dokotela. La ekhaya okusho ukuthi umuntu nje othi mina ngifuna ukuphakamisa inhlanhla yami, ngisho kuthiwa akukabi khona mhlampe okuthile okuyibhizinisi anakho, yena nje mefuna ukulungisa inhlanhla yakhe la ekhaya khona umsizi. Kunjalo nje ukuphakamisa, siyamphakamisa umuntu othi angisebenzi, ngisafuna umsebenzi.
usane sesizakala vele ngoba phela uma usuphakeme ukwazi ukuthi ungantula umsebenzi usuphakeme. Okay. Umuntu othi nginebhizinisi u-right kakhulu futhi naloyo umuntu ethi ngiyasebenza kumlungu noma ngabe yini nje umuntu esuke yenza uyaphakanyiswa. La ekhaya kwa-Dr. Sibili abantu bayaphakanyiswa. Kuyaphakanywa nje la ekhaya. Dokotela, ake ngibuze kancane. Kulento yokuphakamisa kuyaye kube ney'gaba zokuthi uthothe omunye umuntu ukhandelwa iy'gubhu, ukhandelwa iy'mpondo. Ngabe la ekhaya kwa-Dr. Sibili umase-ke usujula ngomsebenzi zikhona yini izinto ey'fana nalezo la ekhaya? La ekhaya zikhona iy'gubhu zihamba zodwa nje eceleni indaba zey'gubhu. Nokunye. Ukuphakamiswa-ke uma uphakamisiwe, uma ngabe umuntu ethi nesigubhu ngiyasithanda, ngoba naso isigubhu silandela zona lezo y'ndaba zokuphakama. Umuntu uma esithanda isigubhu mase simphakamisile siyamenzela uma ukuthi uyathanda ukuthi abe nayo into ekhona njengesigubhu. Kodwa futhi uma ethi hhayi ngi-right nginje ngoba phela ukuphakanyiswa kwenziwa la emzimbeni womuntu. Okay. Noma nje engaphathanga sigubhu nguye nje kulungiswa yena kube kuphela. Kodwa bakhona bathi bayithanda iy'gubhu sesimenzela umuntu uma ngabe esithanda. Mayefuna into ephathekayo. Mayefuna into ephathekayo. Abanye phela bathi abaneliseki ngokuthi nje udokotela usulungise mina kuphela emzimbeni. Ngiyafuna nami kube khona phela into ephathekayo. Okay, dokotela, okusho ukuthi ukuphakamisa kwala ekhaya ngoba sikhulumela umsebenzi wala ekhaya ka-Dr. Sibili. La ekhaya nje uyakwazi ukufika usetshenzwe wena uphume uhambe uyophakama ngaphandle kokuphatha izinto. Ngaphandle kokuthi kube khona into oyiphathayo. Kulungiswa kuwena kuqedwe la kuwena emzimbeni. Lesi siphakamiso uma kumfundisi nginebandla siyangisebenzela yini? Noma ngabe wenza ini vele phela uma usuthatha isiphakamiso into esuke ithintwa isandla sakho. Isiphakamiso silekelela kuleyo nto leyo. Okay. Yebo. Okusho ukuthi nodokotela abanye inyanga izango kunabantu abathwasile la. Umsebenzi umile mkhulu umile. Usezokhalela namandla akhe isikhathi. Labo bantu ngabe-ke bona balekeleleka kanjani kudokotela? Uma usuthatha isiphakamiso nje ngoba vele phela noma ngabe kuthiwa udokotela nawe wesintu siyafuneka vele isiphakamiso ukuze ukwazi ukuphakamisa lo msebenzi wakho. Okay, okusho ukuthi lesiphakamiso singena kuyo yonke into. Uma ufuna ukuphakama uma sikhuluma ngento ethinta into eyinhlanhla, siyangena ke isiphakamiso lapho. Hayi dokotela, mina ngokwami ngiyaneliseka, ngiyagculiseka. Ngicela ukuthi-ke dokotela ngaphambi kokuba sivalelise noma sivale unike ababukeli mhlampe utholakala kuphi nendawo baxhumana kanjani nawe ey'nkundleni zokuxhumana khona uyatholakala yini futhi? Indawo-ke esikuyo kwaMhlaba Uyalingana la engikhona khona. Uma ngabe usuka kuphi nendawo la usuka khona ugibele iy'moto uthi uya kwaMhlaba Uyalingana eBhambanana. Okay. Ungakafiki eBhambanana khona isitobhi okuthiwa iseMathayini. Uzofike wehle eMathayini. Uma usuwehlile eMathayini-ke khona nje iy'moto ey'ngenayo noma khona la ekhaya. Sithatha imoto yakhona la ekhaya sikuhlangabeze laphaya esitobhini okuthiwa iseMathayini. Wehla ungakafiki eBhambanana. Indawo esikuyo la kuthiwa iseKhwambuzi kodwa ngaphansi kweBhambanana. Othi nje iBhambanana nakhona uma wehle eMathayini futhi akekho umuntu ongamazi uDr. Sibili. Ngisho ingane encane. Yilokho nje iy'namba zocingo-ke uDr. Sibili atholakala kuzo 071 106 960 3. Cela siyiphinde inombolo yocingo. 071 106 960 3. Siyabonga. Babukeli, sicela ukuthi kuphi nakuphi la kuzofinyela khona le video nisilayikele nisifollow bakithi ni-comment bese imibuzo yonke nemininingwane nixhumane ngqo nodokotela. Thina siyi-channel akukhona okwethu ukuchaza umsebenzi kadokotela. Siyabonga.